Hey, lenja nami phela kuyangikhova ngokungibhinyisa uTengisi. Abe ngaphunyula nje phela ngoba ikuyaphunyula. Kodwa yona uma ikuthole kahle. Hayi uTengisi. Azokubhincisa la nje uTengisi. Bhincisa kuseni emini ntambama. Nami yake yangikhova. Yabo yangaphunyula. Eish. Ifuna ukungenza untuli. Mntu uyangibamba kanye siyongena ebhalweni nayo into nje. Into khona engibanjelwe yibo umkhabela hayi nje ngiphinde nginukele. Nakazuma-ke lapha yazivunulisa khona wazacishe kwasa sigqibhe esangweni. Ugqigqe ihobhe esibuyeni hayi iyakhova impela wajenga manje lezi nsuku idila nomuntu ebhosha and umuntu ebhosha ngathi sewagiya wawela kuyo yayawuhlibuka engali indololwane ilimele nje ikhala ngokuthi umuntu ebhosha ngazi ukuthi wayixoba ngephutha kanjani engajawe ngahlekela phansi kwekhiki phansi kwejazi Thengisi mangizwa nto le angahlekiza ngahlekela phansi kwejazi wagiya ngewala umuntu ebhosha wayibhitshiza ngazi kanjani ihuzuka indololwane.